Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonsibando yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye, akekho futhi ufana naye. Siyamdumisa kakhulu kakhulu kakhulu. Nginesicelo sokuthi abazalwane bafunde ubekezela nokho. Ngangithembisile ukuthi inkonzo yokugcina eyayingesonto ngizoyithumela. Uphawu ukuthi abantu abalaleli izinkonzo uma sebeqhamuka sebengifuna leyo nkonzo. Ngachaza ukuthi kwenzakaleni, soke abantu sebeyifuna leyo nkonzo. Fundani ukubekezela bafowethu. Nginezinto eziningi kabi. Njengoba ngishilo nje izothi ngesathi ngenza inkonzo bengifika ngiphume eBhamshela. Manje ufuna ngenza iprogram yaseBhamshela. Bacela ukuthi ngibenzele. So ziningi izinto ezingibhekile ngale ngokubhekana nekhaya lezwi. Ngiyacela nje abantu bakufunde lokho, bafunde ukubekezela. uNkulunkulu ongibele uyangikhumbuza ngesinye isikhathi ukuthi indoda wena uthembisa abantu ukuthi kwenze phela manje. Uyena futhi onginika isikhathi sokukwenza. Uma engakanginiki angikwazi ukukwenza. Ngakho-ke ngiyacela ake sifunde ukubekezela. Yebo, inkonzo isi-late. I-late, ngiyavuma kakhulu namhlanje olesithathu angithi. Uma kuLesithathu kuyinkonzo yangesonto, umbuzo ukuthi bengenzani sonke lesi sikhathi. Ngashonelanga-ke mangichaza. Siyambonga uNkulunkulu asidlule kuzonke lezo zinto. Asibonge nje uNkulunkulu osigcinile, siqhubeke sephambili siphile ngoba kuzosisiza kakhulu ngendlela emangalisayo lokho. Ikona okuzosisa ezulwini, hayi ukucomplaina. Ayike sekuze kwababili ngicabanga ukuthi siyaphuma kulesi sihloko. Kodwa akuphumeki, ngiyabonga ukuthi-ke ngizikhavile izolo. Ngasho ngathi uNkulunkulu oqonda konke nowazi konke uyena ozodala kwenzeke. Siqhubeka naye uverse 9 kaMathewu chapter 5. Siqhubeka naye impela intshumayelo yasentabeni. Kodwa iza ngolunye uhlangothi-ke manje. Iza ngolunye nami ebengalibhekile. Kodwa-ke yena owazi konke noqonda konke ubazi ukuthi izoza ngalolu hlangothi. Ngiyacela ukuthi ngiguqe ngikhuleke sisondele kuNkulunkulu wethu. Bekuyoba kuhle nawe uguqe. Hayi mina angikukhohlisi, ngiyakutshena nje. Phela ngeke mina ngikugodlela iqiniso. Bekuyoba kuhle nawe uguqe. Khombisa umhlonipho uNkulunkulu. Uma uJesu wayemguqela, wena uhlulwa yini ukumguqela? Mhlawumbe izinto zakho zibanjwe ukuthi awuguqi nje wena. Awuguqi. Yazi ukuthi kunabantu engakubalela bona abebegula bephethwe amadolo. The day baziphoqa baguqa. Asinda ngalelo langa. Umuntu belokhu ethi ngeke phela mina nginamadolo angikwazi ukuguqa, sithandaze ehlezi. But the day waziphoqa waguqa, ahambe ngalelo langa ubuhlungu bamadolo bungaphinde bubuye. Mina ngithi sikhonze uNkulunkulu ophilayo. Asiguqeni bazalwane sonke, simnike imbeko, simnike ukuhlonipheka okumfanele. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ukusithanda, siyabonga usenzele khona, siyabonga usiphilise ekuguleni, siyabonga nokusibiyela emandleni obumnyama. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele, izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Sokufanisa nobani nifane, sikulinganise nobani nilingane, akekho. Siyabonga ukukhonza uNkulunkulu ofana nawe. Silondoloze Nkosi phansi kwesakhe isandla, uzuzivuse ngomhla wokuphela. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu kakhulu. Siyeke kuMathewu chapter 5 verse 9. Mathewu chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayothiwa abantwana bakaNkulunkulu.
Namhlanje uNkulunkulu ungivezele olunye uhlangothi lokulamula. Wathi umuntu olamulayo usuke esikhaleni. Umuntu nje olamulayo ume esikhaleni, egade ukuthi yasuka impi angene phakathi kwabo alamule. Yasuka impi angene phakathi kwabo alamule. Khumbula ukuthi sathini ngosuku lokuqala, sathi kuyini ukulamula. Ukulamula ukuyekisa abalwayo ukulwa. Number 2, ukulamula ukwenza abalwayo bathelelane amanzi. Number 3, ukulamula ukwenza abalwayo baxolelane bathethelelane. Number 4, ukulamula kakhulu ukwenza ukuba kube nokuthula phakathi kwabantu. Uthi kuNkulunkulu lo muntu usesikhaleni, lo muntu ulinde ngaso sonke isikhathi ukuthi makusuka kuba khona okwenzakalayo angenelele. Ngobunjani? Usesikhaleni. Lokho kusibiza ukuthi asiyezwini lenkosi. Hezekiel chapter 22. Hezekiel chapter 22. Ngishilo ngathi yaqhubeka lenkonzo ngolunye uhlangothi-ke manje lokuma esikhaleni. Verse 30, ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha angimfumananga. uNkulunkulu ufuna abantu abazolamula emhlabeni. uNkulunkulu ufuna abantu abazoma esikhaleni. Uthi wamfuna-ke nokho ngalesa sikhathi akhuluma ngaso, kodwa akamtholanga. Kungenzeka namanje ukuthi uyamfuna phakathi kwethu kodwa akamtholi. Kungaba ihlazo lelo. uNkulunkulu ezofuna isisebenze angasitholi, sibaningi sibangaka. Uthi-ke ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha ngimfumananga. Ngase ngithulula ukufutheka kwami phezu kwabo, ngibaqedile ngomlilo wentukuthelo yami, ngihlisela indlela yabo phezu kwamakhanda abo, isho iNkosi uYehova. Ngafuna umuntu ukuba esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi. Yazi uNkulunkulu ufuna umuntu ozowenza umsebenzi olula ukuma nje esikhaleni. Hayi ukuyosebenza, abantu sebangamaveli abafuni ukusebenzela uNkulunkulu. Ufuna umuntu ozoma esikhaleni. If ufithi awufuna lo msebenzi, sabela-ke impela namhlanje uthi Nkosi ngikhona. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Sesibuka-ke izwi lokuma esikhaleni njengamanje, izwi lokuma esikhaleni. Namanje kuNkulunkulu uyafuna, akayekile. Uma uNkulunkulu efuna, akabukisisi okomuntu. Hayi akabukisisi okomuntu. Uzobona izinto zikweqa nje ngapha nangapha. Ubona inhliziyo yakho ukuthi wena you don't qualify. Masibheka uSamuel uqala chapter 16 verse 7. Kuthiwe uSamuel akayogcoba inkosi. uJehova wathi kuSamuel, ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe, ngokuba ngimalile lokhu uJehova engabukisi komuntu. Umuntu ubheka okusemehlweni, kepha uJehova ubheka okusenhlizweni. Ngiyathemba ukuthi iyaqondakala, iya-understanda. Emabandleni ethu sipromote abantu ngokuthi banezimali. Sipromote abantu ngokuthi banezimoto. Ubuka ukuthi hayi masikiwe emhlanganweni noma kuyiwe enkonzweni uzosisiza sithathele abantu. Akusebenzi kanjalo uNkulunkulu. uNkulunkulu uhlole ngaphakathi. Namanje-ke uNkulunkulu wethu uyafuna, akabukisisi komuntu. uJehova wathi kuSamuel, ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe. Ezinomali we do. Cha, akufuni uNkulunkulu lokho. Ngokuba uthi umalile uthe ngabe sabusa beyinkosi. Uthi ngoba umuntu ubheka okusemehlweni, kodwa uJehova ubheka okusenhlizweni. Injani inhliziyo yakho? Mayibheke ibuka uNkulunkulu inhliziyo yakho, uyithola injani? Uyifumana injani? Besibuka-ke uSamuel chapter 16 verse 7.
Asibuka uSamuel chapter 13 verse 14. Kepha manje umbuso wakho Sawuli awuyiqhubeka. UJehova usesifunele umuntu wenhliziyo yakhe. UJehova ummisile abe ngumholi wabantu bakhe ngokuba ungagcinanga lokhu uJehova akuyale ngakho. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza ukuba nikugcine lokho eniyalwe ngakho. uNkulunkulu wethu ufuna sibe ngcwele. uNkulunkulu wethu ufuna siphile impilo engcwele. Uma-ke ufuna siphile impilo engcwele uyayifuna at all costs. Akafuni isicompromise ngempilo engcwele. uNkulunkulu wethu ufuna kube yilona loyo abe ngcwele njengokuba yena engcwele. uNkulunkulu ufuna umuntu wenhliziyo yakhe ozoma esikhaleni, ozolamula. Ufuna umuntu wenhliziyo yakhe. Mawubheka iZenzo 13 verse 22 uthi wabavusela uDavide abe inkosi, afakaza ngayo ukuthi ngimfumene uDavide kaJesayi umuntu ongowenhliziyo yami uyokwenza konke engikuthandayo, ngimfumene. uNkulunkulu uyabheka phakathi kwabantu, uyafuna phakathi kwenyama yonke umuntu ozoma esikhaleni. Uyathanda ukuma esikhaleni na? Uyathanda yini ukuma esikhaleni? Mawuthanda, ayixoxisana nomholi wakho, umxoxele ukuthi no, mina uNkulunkulu ungibizile. uNkulunkulu ufuna ngimsebenzele. Lokho-ke sekuzokwenza ukuthi-ke indaba izofika kimi, siyicubungule, sithandaze, ngoba uNkulunkulu ufuna sibe ngcwele ngoba yena ungcwele. Akacompromise ngobungcwele bakhe. Wabavusela uDavide abe inkosi, afakaza ngayo ukuthi ngimfumene uDavide kaJesayi umuntu wenhliziyo yami uyokwenza konke engikuthandayo. So uNkulunkulu wenza akuthandayo ezindaweni zonke. Ufuna kube njalo-ke namanje. Unazi izinto ufuna siziphawuleke. uNkulunkulu uyazifunela umuntu. uNkulunkulu ufuna ngokwenhliziyo yakhe. Ufuna ngokwenhliziyo yakhe. Futhi uNkulunkulu uyazimisela umuntu. Mayebona ukuthi akamthola umfuna, uyazimisela amise nje yena ngendlela yakhe. uNkulunkulu wethu uyazimisela umuntu. uNkulunkulu akaqhubeki nomuntu ongagcini imiyalo nezimiso zakhe. uNkulunkulu loyo akaqhubeki. uNkulunkulu wethu akaqhubeki nomuntu ongagcini imiyalo nezimiso zakhe. Uyamdampa nje amyeke. Futhi uNkulunkulu akaqhubeki nomuntu ongalenzi izwi lakhe. Uyalenza nona izwi lakhe. Akaqhubeki nomuntu ongalenzi izwi lakhe. Futhi akaqhubeki nomuntu ongayenzi intando yakhe. Uyayenza nona intando yakhe. Akaqhubeki nomuntu ongayenzi intando yakhe. uNkulunkulu uyazivusela umuntu. Uyazivusela nje. Asebenze ngendlela yakhe ukuthi lo muntu avume. Angithi mina i-example enhle. Ngihlale ngintshente ngangakholwa, uSathane wayesefaka amazipho. Kodwa uNkulunkulu wangenza ngavuma. uNkulunkulu wangithambisa ngathamba. uNkulunkulu uyakuthanda. So uNkulunkulu wethu akaqhubeki nomuntu ongayenzi intando yakhe. Phezu kwakho konke esikwenzayo, thy will be done. uNkulunkulu uyazivusela umuntu wenhliziyo yakhe. Akaceli lapha yena lapha. uNkulunkulu wethu uzivusela yena umuntu wenhliziyo yakhe. uNkulunkulu uyamazwa ngowenhliziyo yakhe, wenza akuthandayo ngoba unguNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza akakuthandayo, azivusele yena umuntu wenhliziyo yakhe. uNkulunkulu-ke loyo uyakuthanda nje wena. Uvusiwe nje wena kulesi sikhathi, noma uvusiwe. Phela ukuvusa okuhlukene igaba eziningi.
yakuvusa uNkulunkulu ekuvusa kade kuyekile walala ngenxa yengxoko ayazi ukuthi bizoqhamuka abese susa wena noma hamba ukufihla bese yafihleka idlula ingxoxo abese yakulanda. uNkulunkulu ke simkhonzayo lo wenhliziyo kaNkulunkulu wenza kuthandayo kuba enguNkulunkulu. Siyambonga kuDavide esekwenzile okungathanda uNkulunkulu kodwa uyasivuma isono sakhe ku2 Samuel chapter 12 verse 13. Sithanda ukuthi ngoba uyasivuma isono sakhe. Uthi kuNathani ngonile kuJehova. Nathani wathi kuDavide inkosi uJehova ususile isono sakho awuyikufa. Ususile isono sakho awuyikufa. Ubani lo? uJehova uNkulunkulu wethu, Jehova Sebawothi. Uyasisusa isono. Athi kuverse 14 nokho ngokuba ngaleso senzo waveza ithuba elikhulu ukuba izitha zikaJehova zihlambalaze umntwana omzalelweyo uyakufa nokufa. Umntwana lozomzalelwa uzofa nokufa. Ngoba ukhala ngokuthi uveze isenzo sakho siveze ithuba lokuthi mayikhuleka ekukhulekeni bese kuba nokudideka nokushayana. Njengoba abanye bekhala bathi uthi mayithandaza kuvuka inhlamba ngaphakathi. Hayibo. Ihlanze zingcwelise usathana ngabe nanda akubamba ngayo. Nokho ngokuba ngaleso senzo waveza ithuba elikhulu ukuba izitha zikaJehova zimhlambalaze umntwana omzalelweyo uyakufa nokufa. uNkulunkulu wethu othi ungumphindiseli, uNkulunkulu wethu obuyisela izinto, uNkulunkulu wethu othi uyofa nokufa, uNkulunkulu wethu unomusa ucebile ngesihawu uyathethelela ngoJesu Kristu indodana yakhe. Uma nje sizivuma izono zethu thembekile ulungile kuba sithethelela izona sihlambulule kukho konke ukungalungi. Inkosi uJesu le. Angazi ke wena ukuthi uyabona nokuceba kwakhe lobe nomusa ecebile ngesihawu uyathethelela. Uyabona yini ukuthi uthembekile ulungile? Kufanele ukubone lokho. Ngoba izibusiso esizibalayo izosenza sihlale ekhaya leso. Izibusiso esizibalayo izosenza sihlale entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa bangcwele kuze kube kuleli zinga. Ngoba uthembekile ulungile kuba sithethelela izona sihlambulule kukho konke ukungalungi. uNkulunkulu wethu loyo. Siyambonga ke kakhulu ngakho konke akasenzele khona. Sisiqala unyawo lusho uNkulunkulu ufuna umuntu ozoma esikhaleni alimele ukulamula ukuze athi ungumntwana kaNkulunkulu. Sidinga abantwana bakaNkulunkulu abaningi. uNkulunkulu ke uyaphila, uNkulunkulu ke unamandla, uNkulunkulu yikho konke kithi. Sengiyacela ukuthi ngiyidede indawo. Ngithi uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akugcwalise. Masikhuleke uJesu Kristu uyinkosi. Baba egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo siyazithoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke osenzele khona akekho ofana nawe nonjengawe. Ngiyacela ukuqhubeka Nkosi nokucacisa izwi lakho, qhubeke Nkosi ukusiza abantwana bakho ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Qhubeka ke uNkulunkulu onomusa. Sithembe yona leyo nto ukuthi uma usuqalile umsebenzi uyawufeza empilweni yomuntu. Ilokho nje kakhulu uNkulunkulu wethu. Busiseke bonke abayilalele lenkonzo nabayibukayo ku-YouTube, babusise Nkosi basizakale kuhlunyelelisa umphefumulo wabo kwelikamoya. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Nihlale nje ningasuki kuye. uJesu Kristu uyinkosi.